Lezi-ke izindaba zo-1 KZN TV fundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ehamba phambili usukwini namhlanje. Ziqinisiwe zokuphepha esifundazweni KwaZulu-Natal ziyaphawula izinyunyana ngokubulawa kwamaphoyisa kanti-ke sigcine ziholile isisebenzi zakwaNongoma. Iziphathamandla zezokuphepha kulesi sifundazwe namuhla ziqhubeke umkhankaso wokugqugquzela ukuphepha njengoba kuyisikhathi samaholidi. UNdunankulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambeleke izindawo ezahlukene eThekwini exoxisana nabamabhizinisi kanye nezivakashi. Ukuhambela kaNdunankulu enxangatheleni zezitolo ezikhona eThekwini ubekade ehambisana noCommissioner wamaphoyisa kulesi sifundazwe uNhlanhla Mkhwanazi. Usuku namhlanje ngibona ukuthi lihambe kahle ngoba inhloso yethu njosama nomkhuzo wamaphoyisa lesifundazweni Provincial Commissioner uNhlanhla Mkhwanazi namaphoyisa ke akhe ukuthi sibuke ukuthi abantu baphephile yini, ikakhulukazi siqale mall lapha egallery amangaphosi igama la khona la khona abantu abakuthokozela kakhulu ukubona amaphoyisa sasiya ema-rank esiqale lapha e-station sasiza lapha e-Durban station la ama-long distance esazi kube nomsindo omningi kakhulu obukhona lapha e-rank. uNtuli uthi ubonakala usancumeka umsebenzi wamaphoyisa ngokuzwa ngamalungu omphakathi njengoba bekade bajabulela noma ikephi la bebeqhamuka khona. Kodwa sikujabulele ukuthi abantu ba-happy futhi ukusebenza amaphoyisa bayakuthokozela ngoba ngibone mina ngazi ukuthi umuntu othandwa kakhulu kwedlula ngisho mina uProvincial Commissioner uMkhwanazi ngoba abantu bebengangazi mina bazi yena abanye baze bethi ndonga wethu. Manje kusho umsebenzi wamaphoyisa ngempela muhle kakhulu lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal engishayela ihlombe kakhulu nawo amaphoyisa ngoba ayasebenza ayithi asebenza bakhona mina namhlanje kuphela. Mina bengifuna nje ukuzobona ukuthi kwenziwani kwenzeka kanjani abantu bathini ngizwe nane feedback yabantu engihappy ke abantu bakwaZulu-Natal kuyibona abancomayo ukusebenza kwamaphoyisa. Izintaka zamaphoyisa sizolokhu zilikanise njalo kusona sonke isifundazwe njengoba kusayisikhathi samaholidi. Kodwa Sibisi wesindaba se1 KZN TV kuJanet 261 ngiseThekwini. Izinyunyana ke ezimela amaphoyisa iSouth African Police Union kanye nePop Crews inxuse kuba umnyango wamaphoyisa wenza ukuthile ukuvikela amaphoyisa abulawa ke esemsebenzini. Ziphawule kanjena ke siqhubeka inkonzo yesikhumbuzo yephoyisa uClement Khubisa odubuleke ngesikhathi ezama ukusiza umakhelwane wakhe obehlaselwa zigebengu ngempela sonto edlule esikhaleni. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yephoyisa eladutshulwa lashona ngesikhathi lingenelela kuhlasela kwezigebengu amakhelwane walo. Kulesi sigameko iphoyisa uClement Khubisa kwadubuleka ke nonkosikazi wakhe olwela impilo yakhe esibhedlela. Izinywana zamaphoyisa zinxuse ke umnyango ukuba wenze ubulungiswa ngomhlomulo ofanayo njengoba ke ashonela ke emsebenzini yize wayengasebenzi ngelanga lesigameko. Siqonda ukuthi uKapteni eshona ubekade engekho emsebenzini wathola umlayezo wokuthi khona ubugebengu obenzakalayo kwamakhelwane wayeseyiplacer on duty. Ngale nkathi eseyibeke yena emsebenzini ukuthi eyosebenza ngale eyovikela umakhelwane saphuma istatement emaphoyiseni esishoyo ukuthi uziplace on duty. Sesilindeleke ukumbona umqashi eyikhipha phela le mali lena eyokuthi ufele emsebenzini eyaka compensation. Sifuna ukuyibona kungabe ukuthi nje bekuyistatement esokukhava nje apho ukuthi kuthiwe ufele on duty ngoba iyahlupha ke lento lena ukuthi njengoba eshonile bezokhipha istatement esokuthi ushone on duty ukuba kuthiwa kashonanga but ukhonile ukubabulala laba babulali besisazoqhubeka ini statement uma sesekuziwa ngaphakathi ke sekuchargewana sithi he placed himself on duty noma bekuzokuba ukuthi police that was of duty. Leyo ke sifune ukuyibukisisa and sizoyigada thina njengemember yethu endala le kusukela efike emaphoyiseni ube imember yethu ethembekile kwaze ukuba imanje sizoyibhekisisa ukuthi umndeni uyahlomula yini nanokuthi uzongena yini uKhubisa ohlweni lalawo maphoyisa afele emsebenzini. Kusiphathe kabi kakhulu indlela ahambe ngayo uKhubisa ehanjiswa zigebengu. Siyafisa ukuthi uhulumeni wethu nemanagement yakwa SAPS isiqinise kakhulu isandla kulezi zigebengu because akukhona okokuqala njengoba desho umamnesi ngaphakathi ukuthi evikini nje
sibala amaphoyisa ako 7-8 ahambile ngenxa yegebengu. uMasipala uMhlathuze uthi usondelene kakhulu nomndeni ungenelele ezinhlelweni zokulondolozwa kukaKhubisa. Ubuso uncoma kamaphoyisa ngokubopha ngokusheshsha abasolwa kulesi sigameko. We want to commend amaphoyisa for the work abawenzile ikakhulukazi to recover a firearm on the next day obengenzeka yenze omkhulu umonakalo mhlambe kunalobu khona. We commend them for that and for umphakathi wakuleya ndawo ukudisturba nje the whole situation ebikhona ebingenzeka ukuthi mhlambe kube worse nomuntu uvictim wayezothathelwa imoto they were unsuccessful ukuyithatha nje zonke lezo zinto. We commend umphakathi, we commend uSAPS ngomsebenzi abawenzile. Umphathi wesiteshi samaphoyisa eMpangeni uBrigadier Amandla Mhlongo uthi ziyakhathaza ke isigameko lapha amaphoyisa ebulawa khona zigebengu bese iphendula ke ngokusebenza kwephoyisa libhekana nesigebengu lingeke emsebenzini. Sila ku memorial service ka Captain Khubisa obesebenza lapha eMpangeni odlule kabuhlungu esikhawini ngokuhlala behlala esikhawini okuthe ukudlula kwakhe esekhaya wafikelwa bangenelwa kwamakhelwane base bemcela njengephoyisa bamfonela ukuthi a respond wase responda uthe mayifika lapho and then kwabe sebakhona ukudubulana kwakhe negebengu esodwa sashona isigebengu yena wagcina ephangalele eThokozane clinic la aphumele khona umphefumulo nonkosikazi wakhe naye usesesibhedlela okwamanje naye walimala ngalesikhathi sesehlakalo. Uma ndasimbi ukuthi kukhona umuntu oluzaneni odutshuliwe ngezandleni zamaphoyisa kumele uvula icala bese khona kuba khona investigation yangaphakathi bese kuba khona futhi investigation kuvula icala eliphenywe yiIPD. Uma ngabe ngoba akubona wonke aluzaneni lamaphoyisa khona enze ebulela umuntu bese uluzaneni kuphela kanjalo kuye kube khona uphenyo lwangaphakathi kanjalo futhi nangaphandle and then bese kudetermine ukuthi iphoyisa liyachajwa noma lingachajwa. Inkonzo yomncwabo kaKhubisa kulindele ukuba kibe ngomgqibelo esikhawini. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eMpangeni. Obambeke isikhundla sikamphathi kumasipala kaNongoma uPhumelelo Mnguni uthi ke bagcine bekwazile ukwenza izihlelo zokuholela kwabasebenzi obeseke kunovalo ukuthi ke bazoba noKhisimusi omnyama. Umnguni ke uqiniseke iziko lazindaba ngalokhu. Lo mphathi usabambile uqokwe umnyango zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe oholwa uthula sizwe Buthelezi. Uqoka kaMnguni kuzimva kokuhlala komhlangano obuphuthuma womkhandlu emva kwenkinga yokuthi ubengekho umphathi ozogunyaza ukuholela kwezisebenzi. Ekhuluma neziko lezindaba uMnguni ngocingo uqinisekisile ukuthi izolo uzenzile izinhlelo zokugunyaza ukuholela kwezisebenzi wathi kunamhlanje bakhona sebeqinisekisile ukuthi sebeholile. Kuzokhumuleka ukuthi lo mkhandlu ubhekene nezinkinga kumanje kukhona abaphathi bakhona abasahamba enkantolo ngenxa yamacala ezinsolo zenkohlakalo okubalwa umeya usekela wakhe kanjalo noSomlomo. Kanti esinye isigameko esisanda kwenzeka esokuchitha kokuqoka kaMntwana uNhlakanipho Zulu wekutheni abe umphathi lo masipala obambile emva kokuchithwa enkantolo enkulu ePietermaritzburg ngoba ithi akumlungelo kuba kulesi sikhundla. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261. Asithishelele ke ezitolo sokuya siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele ubukelo zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili usukwini namhlanje. Ziqinisiwe zokuphepha esifundazweni KwaZulu-Natal ziyaphawula izinyunyana ngokubulawa kwamaphoyisa kanti ke sigcine ziholile isisebenzi zakwaNongoma. Kubeke isikhathi senjabulo kuyizaguga zaku Ward 10 ngaphansi kwamasipala uMzumbe ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ngesikhathi ke ikhansela libanikeza ke izipho ezahlukene. Ukhansela Bernard Tryon uthi ke kubalekile ukwelula isandla ukuze nalabo abaqhamuka ke emakhaya angathatha entweni bazizwe bebalekile futhi ke bewujabulela uKhisimusi. Kuphela amahlala khona ngesikhathi izaguga zaka Ward 10 ngaphansi kwamasipala uMzumbe zijabulela uKhisimusi ezilethelwe ikhansela la kule ward.
Ikhansela lithi kubalulekile ukunikela ukuze nalabo abaqhamuka emakhaya angathatha entweni bawujabulele uKhisimusi. Uthi lesi isikhathi sokuthi wonke umuntu ajabule futhi azizwe ebalulekile. Kubalulekile ukuthi mawumuntu uphila emhlabeni uNkulunkulu ekunikezile amandla angconywana kunabanye abantu, ulula isandla kubantu abaxakekile nabaswele ukuze wonke umuntu angafili ukuthi usuku lukaKhisimusi alibalulekile. So okwamanje ewadini kaWard10 wonke umuntu obekhona emcimbini wethu uyalibona usuku lwaKhisimusi ukuthi libalulekile. Abantu abadala bajabulile, bayabonga kakhulu ngokwenzekile, futhi sinazi inhlelo zokuthi okwenzeke kulonyaka kube ngcono kakhulu mase sikwenza ngonyaka ozayo. Uthi akajabulisanga izaguga kuphela kodwa nabantwana abancane bebe yingxenye, bazithokozisa nangemidlalo enhlobo. Ukubuka ukuthi abanye abantu abadala ababinayo ngempela into abazoyidla ngoKhisimusi. So into esiyenzileke sihlelile nje ukuthi kube nokuzijabulisa kogogo, badanse, umuntu abanikeza ama-present, abanikeza izinto abayidingayo, acabangayo ukuthi bayayidinga for usuku loKhisimusi. Okunye okwenzekile kuye kuthiwe ogogo nomkhulu, but kuyenzeka kugcine kufika nabantu abancane. Uthola ukuthi ugogo ula wena uzomnikeza ukudla kodwa izingane zilele emakhaya zingadlile. So umuntu uzamile ukuthi aba-accommodate nalabo abancane ukuthi nabo bakwazi ukusizakala badle kulosuku lwanamhlanje, bawathole futhi ama-gift so that bezokwazi ukujabula nabo babone ukuthi kubaluleke kangakanani ukuphila. Omkhulu abebe yingxenye yaloKhisimusi bathi kuningi abakwenzelwe yikhansela ngakho bathokoze kakhulu. Yasenzele yona singabantu abadala. Siyibonga ngendlela esimangaliso, siyabonga mfana. Ukhule mfaTryon. Sinawe sibambelele kuwena, siyohlala sinawe. Ukhule lento yenza kuthina sibadala. Uyoba nenhlanhla kokuphela. Ikhansela lethu lisiphethe kahle kakhulu ikhansela lethu. Ngale hlobo futhi liqala siKhisimusa nje ngeindlela nangeimoto ukuthi sikwazi ukuhamba kahle maze siye emakhaya. Namhlanje sekukhona amatekisi asuke eklinika endala akhuphuke azoxhuma la eSenala azoxhuma phezulu. Umsebenzi wekhansela hayi ke okwaKhisimusi ke selivanela qeda. Ogogo bona badlulisa amazi ezibusiso. Injabulo enginayo ngijabulile ngalokudla engikudlile ngoba bengenako ngisho endlini. Nalamakhekhe ngoKhisimusi bengenawo. Ngiyabonga ngithi halala. Ngijabulile kakhulu ngekhansela lethu uBravo uTryon. Ngisho ulambile uyafika ekhaya wamhlabela wamthinta wamfonela wathi avulambile uyafika ntambama sephethe ithumbana. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV. Ngisemthwalumi. Kubeke injabulo yodwa kuyizagugu ezingaphansi kwamasipala uMajuba ngenkathi ke lo ubambe njengemeya uThembelihle Mthembu edlulisela uKhisimusi kwabadala bangaphezulu kwekhulu abantu abahlomlile kule mcimbi obawubanjekile ehholo eUtrecht. Babonge banconcoza abadala bethola uKhisimusi kumkhandlu esifunda amajuba. Sijabule kakhulu lento eyenziwa umkhandlu wasemajuba. Ayi ngiyaqala mina ukubona uKhisimusi wabantu abadala omningi kangaka nomuhle siyaqala ukubona sasigcina emandulo ngakho sibongela abantu abadala asiphezi khona babengesukudla loKhisimusi ngoba kungenalutho emakhaya kodwa kumanje bazofika behle emakhaya nabo bafana nabanye abantu ngendlela nje ngibona ngayo bazodla ngoKhisimusi beze bephinde behle nangonyuye. Sibonga kakhulu emkhandlweni sithwala nzima esikhathini esiningi lapha emakhaya nalokho esikuthola kuhulumeni kuncane kakhulu abazukulu bayinqwaba esibalethelwa zingane zethu. Baqhubhe ngokuthi ngoba bekuthola kuvela kuhulumeni kodwa kuphelele endleleni njengoba bengabantu ababhekelela emakhaya. Sasajabula bakithi ngomsebenzi ongaka esiwenzelwa abaholi bethu umkhandlu wasemajuba. Ukuthi usikhumbule singogogo ukuthi Nkosi yami noma sinake sikuthola kuhulumeni ngenxa yabantwana abaningi esinabo esibashiyelwa amadodana namadodakazi ethu
amanye ahambile amanye abhungile siyadinga ukulekelelwa ngaloko esilekelelwa ngako kodwa ke suke singazi phela ukuthi kuzokwenzeka kodwa hawu siyabonga amajuba siyabonga kakhulu somphakathi waseMadlangeni kakhulukazi ogogo nomkhulu baseMadlangeni abasele neintandane abakwafanele bayikhulise ngale mali kaPayonandi ugcine ukuthi ingane okuncane akusakwazi ukuthola ubisi owashiya kuzelwe uyokhulisa khona lapho uciciyela kodwa kuze kukhulu uNkulunkulu uyasibonelela nalapho uyasibonekela nangalo hulumeni wethu. Iphini likameya wesifunda amajuba uThembelihle Mthembu uthi lokhu kunguhlela belenzela abantu abadala minyaka yonke. Namhlanje silapha eMadlangeni ngokweprogram esinayo njengomasipala esikubiza ukuthi senior citizens. Le program kukhambisela ogogo nje ama-groceries ogogo aba-identifywe amakhosi amakhansela nama-ward committee la abaswele khona so si-identify kanjalo ogogo laba bazohlomula namhlanje kuma-groceries hayi ama-food parcel groceries awu-100. Ubese gcizelela ukuba kufanele belekelele laba bampofu. Kusho olukhulu kithi ukubuyisela kubantu oba sine-social responsibility njengomasipala ukuthi siphakela amanzi co-function yethu amanzi akusho ukuthi makukhona abantu abadinga usizo lwenhlala kahle kumele singabanaki ingakho-ke namhlanje sila sizonakekela ogogo nabo bejabule befane nabo bonke abantu sinawo futhi amanye ama-programs azoba khona kusasa yokuhambisela ama-hampers iy'ngane lezi ezizalwa nge-25 ney'ngane ezozala nge-1 sinawo futhi amanye ama-programs azoqala ngoJanuwari mase kubuyele ey'kolweni okuyiyo futhi asafana naleyo ukunakekela umphakathi oswele. Khona manjalo ufisela izakhamuzi zesifunda amajuba uKhismuzo nokuthula. Umphathi wasemajuba sicela ube noKhismuzo omnandi kusasa nathi soqikelela njengomkhandla ukuthi isidingo samanzi bayasithola njengoba ungeke kube muhle uKhismuzo amanzi mabengenawo soqikelela ukuthi amanzi babanawo bewabeka amanzi bengawamoshi ngoba sibhekelele nesomiso nje bekune heat wave idamu lelala eMadlangeni ibalele lishile so senze imizamo ukuthi sikwazi ukudonsa amanzi ukuze abantu bethola amanzi for the next few weeks sisathandazela ukuthi imvula ine izona-ke ngoba yimi umnisi wemvula izona ngempela. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseMadlangeni. Izakhamuzi eRichards Bay zithi-ke ziyalithokozela usuku likaNcibijane ngoba-ke zisuke zihlangene nemindeni yazo. Lolu suku lokuzalwa kwenkosi uKristu luba minyaka yonke-ke mhla zingama-25 ukuzibandlela lapho-ke imindeni isuke ihlangene ibungaza ngendlela ezahlukene. Kusasa nje ngizobe ngiyihlalele nami safuna ukuyokhothwa idlozi yabo bengithi nguphi imali ngapha eThekwini ngiyabona ukuthi imali ayificeke yabo sengithi ake ngibheke ngala yabo ekhaya bahlabisa njengamanje nami bonakala ukuthi lo muntu unekhaya phela ngalokho ehlele endaweni eyodwa. Hayi sobe sihleli nje siyifamily abantu basekhaya sihlangene nabanye bafile nami ngizobe ngikhona sibonana nje sonke somndeni. Ngizobe uKhismuzo nje nami ngizobona umndeni wami kube sihlalele nje sijabulele. Umndeni wami kade ngawugcina ngisho ukuthi njengomuntu osabhungukile kancane bengiyozama amatoho endaweni zaseThekwini hayi cha khona ngizamekile ngingawathola amatoho ngazama kancane ngithi ngizobona umndeni wami nje ekhaya. Kusasa futhi sobe sihlalele nomndeni wasekhaya abafowethu siphuzela nje futhi kumnandi hlezi nje kumnandi futhi sijabule sosinyama futhi yabo kusasa nje kuzobe kumnandi futhi yabo ngoba belungu basikhululile bathi hayi athatha usuku lakusasa. Ngiyalithokozela kakhulu usuku lakusasa ngoba sihlanganisa imindeni isuke kumnandi nekade sagcina ukuba nabo isuke sihlangene kumnandi kuzobe kumnandi nje sipheka kukuhle qhuma amabhrayi abaphuzayo bazobe beyiphuzela o drink nama choice ngenkosi yami phela akusiyo uKhismuzo ama choice engekho uKhismuzo uphelele ngama choice assorted kuzobe kumnandi kakhulu kusasa ngiyalithokozela usuku lakusasa. Ngiyajabulela usuku lakusasa lusuku likaKhismuzo sihlangene kahle nomndeni wami kanye nezingane zami nabafowethu sihlangane kahle sidle amaholiday amnandi. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV sikukhumbuze-ke ihlokwana bekuyizona beyihamba phambili osukwini namhlanje.
Ziqinisiwe ezokuphepha esifundazweni KwaZulu-Natal ziyaphawula izinyunyana ngokubulawa kwamaphoyisa kanti ke sigcine ziholile isisebenzi zakwaNongoma. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli-ke liwu-18.56 maqhathiswa nedola, libe u-19.30 maqhathiswa ne-euro, libe u-23.27 maqhathiswa nopondo waseBrithani. Igolide lona u-$2,620.38 i-ounce, wolo ngahluziwe wona u-$72.63 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu eligijima esigabeni seBaytoy Premiership iRichards Bay FC ithathe isinqumo sokunqamuleka inkontileka nomgadli uThabang Sibanyoni ngokushesha. Lo mgadli kube sedlale imidlalo eyisishiyagalombili nje kuphela kuleli qembu. Lo mgadli wathatha amehlo Natal Rich Boys emva kokwenza kahle eqenjini lakhe eligijima kuMotsepe Foundation Championship University of Pretoria. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usukwini namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ingase isikhathi esifanayo ke nibe nokhisimusi omnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.